Kusile mphakathi wasemkhondo. Sesiphumile sesifikile. Sesifikile i21 i20 June namhlanje. 20 June registration days ifikile. Manje nje sila Ward 11. Sizobheka isiteshi ukuthi sihamba kanjani. Siyabona ukuthi amaqembu epolitiki ayangena i-voting station le entsha eWard 11 la Inqubeko secondary school. Njengoba sikhona ke la manje sizobheka ukuthi kuhamba kanjani. Sohambela cishe zonke iziteshi namhlanje. Si-check ukuthi isimo sime kanjani, abantu bayafika ukuzoregister. Sibheke nokuthi mhlawumbe ngokwe-age ukuthi kakhulukazi ukuthi ngabe ingakanani ezophuma namhlanje. So sikhona-ke la Inqubeko secondary school njengoba sibona la silindile ukubona ukuthi kuzohamba kanjani. Yeah. So besilokhu sinethulela nje sinibikela ukuthi kuhamba kanjani. Siyaphila baba. Comrade right yakhona. Siyaphila. Njoba kuyi-20 June sakubona nawe la ubaba uzocheck noma uzoregister. Dala ngaregister. Dala uregister. Uzochecka manje. Yeah. Kuhamba kanjani? So-checkile kuhamba kanjani? No, kuhamba good kabi. To vote Ward 11. Say what 11 yes. Oh kuyo le video yasenqubeko. Kuyo le video yasenqubeko. Hayi siyajabula konke kuhamba kahle baba. Ndoda baba ubani kodwa? Baba Msibi kwaItosi. Siyabonga baba Msibi. kwaItosi. Siyabonga. Yeah, hayi kuba Msibi usecheckile konke kwakhe kuhamba kahle. Kuhamba kanjani ma? Niyaphila? Senicheckile? Yebo. Kuhamba kanjani? Hayi khona la Inqubeko ngitholakele. Utholakele? Hayi konke wakho kuqondile manje. Ngiyabonga. So ulinde i4 nje. Sengilinde i4 kuphela. Hayi siyabonga. Siyabonga. Nazonke. Hayi hamba. Uthelekile uprof manje. Yeah. Uthelekile uprof konakele. Prof. Konakele mhlungwane. Sengivele ngikubingelela khona la. Nkosi yami ngiyabona uyangihijeka ngoba uyabona. Konakele. Hey. Siyaphila mhlungwane kunjani Hayi siyaphila nathi sekufikile 20 June. Seyifikile i20 kuzawuvulwa kusukela namuhla nakusasa mhlungwane. Ama registration nje abantu abeze ba register bayicheck ukuthi basesimene esihle yini. Nje kakhulukazi kulama ward lawa engathi kube ne movement khona. Abahamba abantu bagijimele eziteshini ukuze bangeke ba disappointeke nge4 uma sekuyovota uNovember. Okay. Yes. Shothi nje mangabe thola umuntu ukuthi vele akasekho kuleso stage uzobe swenza njani? Bazomchazela lapha kwa-IEC ukuthi yena usebelonga kusiphi stage. Bese behamba ke eyolungisa kuleso stage ekumele abe kuso. So yiyo into engacishe ibe inkinga engaba i-challenge namhlongwane yizo lama ward lawa ashintshile like la ward 13 ngiyacabanga sekidi ke labantu bala eWard 13 ngapha. Okay. Njengoba silana ngiyacabanga futhi ukuthi nakulezi ezinye indawo njengase Ward 4 besine problem ke Ward 4 kunama ward amuvele e18. So siyacela njengabantu basemsinyane bahlisa umoya. Comrade asemsinyane siyacela mphakathi hlisana umoya nihambe niye Ward 18 ngoba uma bezogcina yanga eWard 18 bazogcina bevotela ikhansela elwrong elingeke lize libanike insizwa. So ikhansela labo lise Ward 18 abaparticipate eWard 18. Okay, bengibheka abantu abasha lana yazi bayakhala bathi badlula abanye bathi angeke thina siregister sivote. Mhlawumbe singaba motivators bathini ngoba bayakubalekela ukuzoregister. Kumele sibachazele abantu abasha mhlongwane number 1 ilungelo lakho lokukhuluma eSouth Africa yonke ukuthi wena kulesimo esikhona eSouth Africa uthi kwenziwe njani
singayisolva kanjani lama problem esihlangabezana nabo. Sinama economic issues awu4 mhlongwane bo poverty, unemployment, crime, yayibona lezo zinto lezo. So abantu abasha ngokuza bazovota okusho ukuthi baya participate ekutheni singalwa kanjani nalenkinga esibhekane nayo. Uyabona, so abeze bazovota. 2 okuzosisiza kubantu abasha abeze bazobhalisela ukuvota kusiza ekutheni inamba yokuvota uma ikhuphuka mhlongwane nebudget ku national iyakhuphuka eza kumasipala. So uma sizoba nenombolo encane okusho ukuthi vele insiza zizohlala zizincane sisokola ngaso sonke isikhathi. Uyayibona, si overpopulation emhlongwane mhlambe abantu abaregistile emkhondo bawu 75,000 okungamele ngabe singu 75,000 noma ubheke emkhondo mhlambe singaba 180,000 or 280,000 okusho ukuthi kunabantu nje abahleli phezu kwakho wena oregistile mhlambe abawu 10 yabo. So please aba-register abantu senzele ukuthi sizokhona ukuthi nebudget kamasipala izokhuphuka sithole ukuthola insiza imali ithi xaxa. Shokuthi nje kafishane mangayibekisa shokuthi la kahle kahle mangabe kuza ilofu yesinkwe eyodwa ibaliwe ila ukuthi ila ezikulelofu ziwu10 ngoba kuthiwa abantu balaba register baba u10 kanti lana kahle kahle abantu bawu 35. So share ilofu eyodwa. So share ilofu eyodwa. Uyabona uyishaka mnandi ke wena kusho ne-economics wayifuna i-demand ne-supply kumele kube equal. So kungabi i-demand ibe high i-supply ibe yincane. Uyayibona lezi zinto zikanjalo mhlongwane. Sesinabantu abaningi abadepende einsizeni ezincane. Sinenkinga kagesi njengamanje. Uyayibona kumele sekwenziwe i-load shedding ngapha nangapha kuzanywa ukuneliswana lento yabogesi. But abantu abeze ba-register ukuze sizokhona ukukhushulelwa ibudget. Hayi kezwakala prof. Hayi siyabonga kakhulu prof. Siyabonga imotivation emnandi le siyabonga. Siyabonga. ngale kuthi sise wa 13 njengamanje iwa 13 lena yintsha ke kodwa ngoba before bekuyi ward level kodwa ngenxa le demarcation ekhona emkhondo sekuyi ward 13 manje. So sifuna ukuthola nje ukuthi ngabe kuhamba kanjani la njoba sesifikile nje itafula le MK le siyalibona netafula le ANC lapha. Asibona amanye ama-political party akhona la. Sibona nje la amabili ehlothe lana amaphathi aphumile i-ANC ne-MK party. Asazi kuyohamba kanjani ake sizwe ukuthi bathini. Safike wa 13. Niyaphila? Siyaphila njani baba? Siyaphila. Sikhuluma nosisi Nomfundo. Yebo. Ewa 13. Yes. Emkhondo. Yebo. Hayi ke sicela ukuthola ke sisukuthi usuna namhlanje ziyi20 namhlanje usuku lokuqala lokuregister. Sipray nje. Kubhizi nje la phakathi impela siregistela ukuvota. Uqale nje namuhla kuze kube kusasa. Bayangena nje impela intsha iyangena kakhulu. Siyathemba nje ukuthi kuzohamba kahle konke. Yazi ngiyajabula mathi kungena intsha. Yebo baba Mkhonza. Hayibo. Indaba ezinhle phela lezo. Yebo. Kodwa nje njoba kuqalwe ngo8 manje maphosisi bo 11 kuya kubo 12. Izinga mhlambe le number yabantu abaloku bengena. Sure ila ku 40 because ngiyabhala lapha ebhukwini abantu abangenile. Yebo. Okay. But nyama challenges akhona mhlambe enawo lana so far salokusiza. Sinawo impela ama challenge baba Mkhonza ngalokuthi i-demarcation ishintshile. Abantu abaningi ukuthi mabafika lapha phakathi abantu abaningi kuthiwe abasaveli lana abahambe baye kwezinye indawo. Impela nje indaba i-demarcation ishayile nje kakhulu baba Mkhonza. Ngoba ubona nje kule station lesi beku ward level ngaphambilini kodwa manje seku ward 13.
Yeah. Yebo. So manje mangabe sethola umuntu ukuthi kuthiwa akasekho la ugcine enjani? Siyazama ukuthi simthathe, sinazi imoto ekhona, zama ukumthatha simnikise la kuthi uvela ngakhona. Yeah. Kodwa nje abantu bayakhala impela ngoba abaseduzane kuthiwa bayele ekudeni inqubeko, uyabona. Bayakhala impela abantu ngokushintsheka kwale stage lesi. Yeah. Yebo. So iyona challenge enkulu leyo khona nje Iyona manje. impela esinayo. Awekho amanye mhlawumbe. Cha besingakabi nawo kwamanje. So far so good. Yes, sahamba nje kahle konke. Okay. Yebo. Hayi ngiyajabula kakhulu sisi indaba ezinhlekele zima ukuthi ngena nentsha. Hayi ngena intsha kakhulu ngoba sichuzela intsha kakhulu ukuthi ayize izo register ukuvota. Izokhona ukuthi sishintshe lezo esiphila kulo kwamanje. Yeah. Hayi ngiyabonga kakhulu sisi. Siyabonga kakhulu. Danko. Yeah, iwat 13 eSkayfini. Yaphela sisi. Siyaphila kodwa sikhuluma nesisubani? Delisile Nkosi. Ewat 13 eVidi yaseSkayfini. Ngabe kuhamba njani njengoba kusuku lokuqala lokuregister namhlanje? eSkayfini kuhamba kahle. I-challenge esibhekane nayo, i-challenge yokuchecka. Yeah. Abantu abezizochecka, abantu abasha bayeza bazoregister. Okay. Ile yokuchecka esibhekane nayo. Okay. So iyouth ngathini ngayo nje since nifikile la? I-youth yona engena kakhulu nabo bonke abanye. Yeah. Uzoyibeka kanjalo ukuthi i-youth engenayo yena ebhalisela ukuvota. Oyibhalisayo. Ebhalisayo. So kahle laba abacheckayo yibo abangaveli kakhulu ukuthi abancane abacheckayo kunababhalisayo. Mhlawumbe mawubheki ngaba kuphi iwari lapho mangabe bengazi abantu ukuchecka mhlawumbe. Ukuchecka abantu bayitshela ukuthi mhlawumbe babhalisa kuVidi sikhona kanti abazi ukuthi bazobheka ne-challenge ye-demarcation ukuthi mhlawumbe sekushintsile sebakwenye kwesinye stage. Okay. Usakhuluma ngale ndaba le demarcation siyathola kumaVidi la esisuka kuwo ukuthi i-demarcation engathi affecta kakhulu abantu abaningi lana kuhamba kanjani? Nalana kukanjalo abantu abaningi bazazi ukuthi base ward 13 kanti base ward 16. Yona i-challenge esibhekane nayo. Baningi nje mhlawumbe sebefike bashayisa vele. Kuthiwa base 16. E16. Besebenza njani ke aba give up noma? Baya give up bathi angeke baze baye 16. Yona into esibhekane nayo singasazi ukuthi bese sibenze kanjani. Kudanyane 16 mawulama. Sikude kakhulu. Jathi nje le disappointment yokuthi umuntu usuke externeza la. Yebo. Sekufuna kwenye indawo. 13 kanti ususe 16. Yeah. Yebo. Kodwa into enxayo mina ite number ziyasho ukuthi use13. Yeah. Kodwa mase sewulapha abathi wena uvote 16 siyibuza ukuthi kanjani mangabe usuchecka kuthiwa use16 kanti i-stand number sise wa 13. Okay. Ngathi siyabonga kakhulu siziloko besifuna ukukuthola nje. Singabe kuzokwenzakalani ngoba phela siyabadinga labantu ba register. Base bebuyele emakhaya kuzoba inkinga mina. Yeah, abantu bayahamba bayajika phela. Hayi no, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu eSkayfini eWard 13. Yasezwela ama challenge engathi ayafana yonke indawo. Le demarcation iaffecta izinto eziningi la. Abantu bashintsha amaward abazi and ba disappointed abajika abanye bangazi ukuzovota. Asazi kwezinye indawo kuhamba kanjani ake siqhubekele kwamanye amaVidi siyabonga. 11 what 11 eVidi yase moving church kwani niyaphila kwani siyaphila njani hayi siyaphila sifikile 11 manje usuku lokuqala 11 i20 namhlanje ngabe kuhamba kanjani selokusile ngwane mhlawumbe ungasichazela nje bethi kuhamba kanjani selokusile la ewadini eVidi asibingelele kahle kakhulu emina yantambama no sifikile ekseni la ngabo 4 abo 5 so sibeka amatafula ethu sizaqala ukuvulwa ngabo 8 esikhungweni so uma qala ukuvulwa kuye kwahamba kahle ngendlela okunanzana but kodwa khona into esiphazamisayo empefumulweni yethu kune information esingayithandi kahle la bekune precinct office ebekade likhona ephambilini oKhethola Ndlovu so i precinct officer lishintshiwe lesingazi lishintshiwe thina precinct officer so masi sithola information ukuthi i precinct officer lishintshwe ANC
ngesizathu sokuthi le ekade ikhona ngokhetho lango-2024 i-ANC idliwe la kule VD bacomplain ukuthi u-presiding officer obekade khona kuMthombeni basola ukuthi uMthombeni ufoje amavoti ukuze kuwini MK. So ngakho-ke bathi hhayi kunamavoti kunabantu ade bengena ngemuva kunento ade beyibona bona ngapha enangizanile ematafuleni, so akuhlangane nalokho kwabo. So ngakho-ke basola ukuthi uMthombeni ube ne-influence ukuthi kuwine i-MK. Bamkhiphile-ke uMthombeni bafakelwe presiding officer elikhona. So into esikhathazayo-ke manje uma sisebenza nale presiding office sikubona ngathi lichemile kakhulu lisebenzisa inhloso ze-ANC. Ngaho kuyacaca ukuthi ngempela uMthombeni ukhishela ukuthi ususpecta ukuthi usupport i-MK ngoba iyawina, sebalethe umuntu ozosupport bona. So lokho sinikeza ifiyeke thina ukuthi-ke lokhetho la kulesikhungo kungenzeka lungahambi kahle ngale ndlela okwenzeke ngayo nangendlela okuhlelwe ngayo. Somebody we-ANC osinikeza information ukuthi ibona abacomplainayo, but okunginikeza inkinga mina ukuthi ku-IEC uma kucomplaina amanye amaqembu abayithathi i-complain yamanye amaqembu serious yokuthi ahamba nithumele kuphi e-Nelspruit kwi-head office. Kodwa kuma kune-complain elontshe yi-ANC i-attendiwe kwenziwa ushintsho kwafakwa omunye umuntu. So kusinikeza inkinga ukuthi kanti u-IEC usebenza kanjani, usebenza ngayiphi indlela. Uma complain amanye amaqembu ayimukelwa loo nto leyo, kodwa kwacomplain i-ANC kushuthi i-serious loo nto leyo. So ngakho kuyasikhathaza kakhulu kusinikeza ifike ukuthi lolu khetho kulesikhungo losi angeke kuhamba kahle ngale ndlela okwenzeka ngayo. Uma u-IEC engazama ukuthi ayilungise lento kusese-early singaze sifike ngomhla ka-4 November kunale problem ukuthi lokho uma sizama ukuthi sixoxa naye usuziyasho ukuthi ngize la ngoba sengitsheliwe ukuthi lamanye amaqembu ayahlupha, which means ukuthi i-ANC engahluphi kuye lamanye amaqembu sila asithi i-IFP, i-MK, i-FF what sithi ngamaqembu ahluphayo uzogada wona, akeze usebenza transparent noma-ke confidential ngokwe-organization. So manje ngakho sibuka ukuthi lento eze ngayi-attitude yakhe asinelisi thina kahle si-MK. So angazi singenza kanjani. So yilokho kusikhathazayo kakhulu-ke, kodwa-ke uma sibuka okunye-ke uma sibuka ngokwe-support sicabanga ukuthi-ke i-MK lokusile sibona ngathi ukuhamba kahle ku-MK wasibona abantu bezetafuleni le-MK. So nabantu abajoyinayo nje besijoyinela ngokuthanda kwabo etafuleni le-MK. No, amafomu esiwagcwalise njenge-MK semaningi kakhulu, so abantu abafikayo silokhu bezetafuleni le-MK. So kusinikeza ukuthi ngathi sisezingeni elihle kakhulu njenge-MK, kodwa sinalo valo ukuthi i-president office kungenzeka lenze lo mkhonyovu esiwusaba ukuthi njenge-MK. Osikhathazile baphela i-MK ilontshile laphana ku-IC ukuthi u-IC wakhwabanisa amavoti e-MK ngo-2024. Na sinefiya na ukuthi lokhetho la esibhekene nalo ngaphinde kwenze into efanayo, angazi singenza kanjani but lokho osiphethe kahle. Kodwa mhlambe nje wasolokusile nje beseningenambona yena lo presiding officer. Asikakakhulumi naye but ngale khompile esisuspectayo ukuthi uze ngayiphi attitude, but ukusebenza nje lo sisamjongile phela uyaqala ukuthi sibe naye, sisamlandelela ukuthi lento esimbona ngabe uzoshintsha ikusasa noma umthasime namhlanje, kodwa indlela sesikhombisa ngayo namhlanje no ayisinelisi but sisamlandelela. Okay. But mhlamba-ke ngibuze-ke mhlawumbe ngodaba lwabantu abangenayo. Abantu abangenayo la ngabe abazo-check-a mhlawumbe ngabafika okokuqala bezorejista, hamba kanjani? Masibuka inamba sibona abantu ngathi abasha abaqala ukurejista bayafika impela ukuzorejista. Masibuka lapha inamba sithika lapha ukuthi abaqala ukurejista bayeza nabazofikayo-ke uzoshintsha basuka kwezinye indawo noma ngokushintsha kwe-demarcation siyababona abanye futhi bakhona abafikayo bezoshintsha. But okunangizanile i-demarcation yethu ingathi ayicaci kahle njengoba la sibuka lapha ngathi kunenqubeko isikhungo esisha bese kuba lesikhungo sethu esidala bahlukanisa inangizane
paving road but bakhombela ukuthi ngale kwe-paving road ubheka enqubeko abantu bavota enqubeko kodwa kube nabantu abangale kwe-paving road okuthiwa bavotela kulesikhungo abanye abavoti kulesikhungo basekwenqubeko sekwekwaba nomsindwanyana ukuthi kwenzeka kanjani abantu abakwi-same section kuthiwa bavota bahlukaniswa so ilapho kune-problem khona. Mhlawumbe asale ngiyibuza le ye-demarcation ngoba masilo sihambela lama-VDs la kulama-ward selo siyathola ukuthi kukhalwa nge-demarcation demarcation this demarcation that ngifuna ukuthola kuwe ngwane ukuthi mawubheka ike yaba khona before ukuvota nje oke kwaba khona umkhondo ukuthi kube nenkinga enjengale yana demarcation noma ingabe mhlawumbe lokhu kuqhamuka after kuke kwafika i-MK party yavotelwa la kukhona nongakusho ngabe kukhona mhlawumbe inhloso ekhona ngale demarcation noma nje just ukuthi mhlawumbe isengalungiseki indaba yayo isazoluka noma is there anything political or esolisayo la? Ngokwe-experience yami enginayo many years alukho khetha olukela ngijamba enkethweni ehlala zenza ze-national emalokali akuqala ukushintsha kwe-demarcation njengoba la sikhona khona nje phambilini kwakuyi-13 kwahamba kwashintsha kwaba yi-11 so nje besivota thina lesikhungo bekade singekho phambilini besivota kwamlungu sasuka lapho kwamlungu sawuvota kule sonto ephansi eSt John so sesisuswa eSt John sesisakhelwa lesikhungo esingala sesivota kulesikhungo ukushintsha kwe-demarcation akona okokuqala kuhlele kwenzeka nje vele kubalale nawo i-PTP uthola ukuthi abantu kwi-same strat kuthiwa wena uvota ngala usushintsha ukhishwe ngala ke uyidala vele confusion lento lena yama-demarcation akona okokuqala vele kuhlala kusikhathaza njalo ngenketho ilokho esihlala sikhalaza ukuthi njalo uma kuzoba nokhetho ushintsha ama-demarcation njalo uma kuzoba nokhetho ushintsha ama-demarcation uyabona ukuthi kuhle uma behlela umasipala kuye kubukwe ukuthi mhlasimbe siluza ngakuphi siwina ngakuphi bese kwenza ukudivide lezo zinto kwezothi mhlasimbe kube lula ukuthi abantu babe kuhluphe kakhulu akuqala ukwenza ukuthi ama-demarcation ashintshe njengamanje njengoba sine-crisis ekhona yayi-demarcation iyasinikeza vele kuyafana nokuhlela kwenzeka ngenketho ezandlule ukuthi sibe nabantu ukuthi abantu abayitholi uthole ukuthi mhlasimbe nangelanga lokhetho umuntu wazi ukuthi mina ngivota la uma siyafika esikhungweni akatholakala ukuthi hayi wena swashintsha uvota endaweni ethize so inkinga ehlala sidibana nayo lapho especially kogogo nabantu abaqala ukuvota kubantu nje endibene namhlanje nabo labana inkinga demarcation abafike bashayisa la ukuthi abaveli ukuthi bazovota ngapha niyenenza njani ngapha abafikile lokuswele ekuseni bafikile abantu bacheka bayithola ukuthi no bavota phezulu enqubeko okanye-ke akekho enqubeko ungala sebefikile kodwa-ke okwamanje sibone ngathi babalungiselele labo ekade benalowo problem asikakatholi othi uma evela kuphi akakalungiseleki okwamanje. Okay. Last question yami about i-youth i-youth iyangena nayo la iya-register so njengoba ngishilo umsakazo ukuthi abantu abaqala ukuvota abanabo 16 17 18 years so sesibabonile abanye befika bezoregister so nathi wenzele sabakhuthaza nje la etafuleni lakho nje yabona nje ngiyabona vele kugcwele abantu abasha nje naba la beqala nje uregister naba indaba ezinhle lezo ngoba kuthiwa inkunzi isematholeni njalo. Hayi siyabonga ngwane ngicabanga ukuthi ngendlela oyibeka ngayo i-challenge enkulu yiyo nje leyo ukuthi neseno presiding officer we-IEC engakamjwayeli but okunye kusahamba kahle kusho ukuthi hayi kuningi ngathi kusayangolangizana so sibone kahle kusasa mase sekufike emaphethelweni ukuthi simele kuphi nakuphi sikwazi ukuqinisekisa zonke izinto. Hayi siyabonga ngwane siyabonga kuhle kakhulu futhi yebo hayi ungwane ke loyo baba Mavuso esinaye la e-ward 11 kwi-VD yase-Moving Church njengoba echaza ukuthi kuhamba kanjani la sizwa ukuthi uyibeka kanjalo ukuthi i-challenge enkulu abanayo indaba yokuthi upresiding office okhona la ufakwe i-ANC ngendlela abezwa ngayo sazi lo ukuthi kuzoba nomthelela ongakanani uma uyiqinisa kodwa-ke so far so good siyabonga kakhulu.